TNT naso-ke batshele siyohlangana khona embusweni la siyobonana khona ukulida ingoma icabha izovuleka sophumelela samsofuna imali hamba ngedwa ngizwe ngikhulumela iningi ngelimele bafundisa ukubamba udonga ukusicacaba ukubekezela qinisela noma indlala ibhokile izodlula ngilindele ukukhanya umqondo usebenza amacala amane sibecabangela ngaphandle kwebhokisi ngibuza khonani ngaphakathi siyekeni into esisebenzela cabanga into esebhokisini entsha ngikhathele insalelo eqinisa ngalimele ebhokisini ngafaka isandla ebhayibhelini imina ngimuncane ngisunile ngiyala necala ngimsulwa ngiyadela ngiyayishaya ngiyaphakathi ngiyathumela angibangi ngisebenza siqoqodo sogcwalisa ekhanda ngengifama bathi kusasa ngiphelelwa mhlazi wami qoma dotsho loyo insezi gcina ngasakwazi ngakuqalela umqandi sincolile xolekile lalavuke negqubu ugqibela ngaphansi ebhokisini lethuna uzophuma ukhubazeke kanjani ngqondo abangazi yena sekuyimpofu mayiphumile iyakukhombola ngaphakathi ngomlandelo gumbela umgodi uzongena kuna akafuni kuya yedwa phansi kwamela amabhubesi kutholakala amaphuphu ikhohle ngobani dlala ubhantinta isikhotheni ifake ecatholweni enukayo into okhothela ngehlezi ekugaxelisa uthi akwaqula ithola usuqula amacala gqoka ibhosi qashe isebenzi hlala uqomula umsebenzi wakho le nto engekho ngibathesa ama-cardboard la ngihlungu langamanga ngibekushaya ngedonke impela ngisasholo ngizodla kwesibashwa hhayi donke impela lesho emashedini sibonga impilo siyakabusa la ngaphandle intombi ngalala ngala umayikhethela umalume wakwashaya ngiyothumela lapha kumncane-ke umdala fowafitebhesi sinda amatrebhesi basadosizwe phaphama isikhathi sekudliwe yini umuntu evuna kutshalile batshele ngenhlalo mincane phuma lena lende inkoleleyo sophumelela sotela masivumelana sibonisana isakazocala mali izokhuphuka ngophumula sengilele ngisaba nje ngiyabaqedela ngiyabaphangela sacabasha amakhwaba siyabenjalo sofike siphelele nasiyakhona cabanga ngaphandle kwebhokisi silahleke bhekiswana sibone sithole uzazi kuba neyomepho yaphi umuntu abantu phinde lahleke ngisamlalela indlela chaza kubelula sibonge amasavuka amaphupho avikelekile siwazi ukufikela kancane kancane la sibhek siyakhona bahlala bekhona abasichophile bafuna siphele insizwa amehlo ngisaphila nabo ngibacifele sifumbathe isikhumba semvu kwangisavuka ncente esile ngikhule ngimvule indlela ekhanya athi bengicindezela behlikisa ngami empilweni basuke bephela isichoba sazwe coba uzuthule wadle kahle amathambo omqondo ntenyelo kwesiqanda gadla ngesici angikhathazeki ngeke ngibale ngicobekile noma ngivevezela ithambo liqine kwelendlovu ngene ngiqede ngisho ngizalwa ngumqondo bolile ogcwele imbuzane ngicela ngithi muncwana ukhuluma udoti ngathi usemhlathini sizojwayela impama mbekizane la ifike ihlale khona nyanyanyiza phoxa usho inkwazi ebusweni vuthuza ngisicathulo uvele uphansi ngisicela udawe ntanga duze ukadideke ngadukela la eduze somdekwanele kumele uphule umqondo delwazi uyacabangani muni namathuba okwenza uyadosa wona kunzima siyacicila ngalawo ngisaqhubeka usenza into engacacile shaya iceleni mathi ngohluleka ngikho njengawe ungazodlala Zolula iy'nkinga zakho kusakhanya uma ngisilanda isikweletu ngicephelele ususeweni ecuphelele uphele ngcebele kube ngathi ucoshiwe sekuphuthuma ngicela ibuyisele nenzalo kubo mashonisa ngabe into yami ngoba shaya beqala indlela-ke noma sungibhayizela sibheke ngoceba ngihlale ngikholozelela ingakhona imali ngathi angiyazi okweqaba Zobusukhala wethi gama lakhe dolo impela umbhalo kumele ucishe bahlomeka bathi sibhemile sishobile indlala 20 siswini thatha izintanga la wenza into angayazi kusithola amantongomane kwehla kwenyuka hlafuna kwentshebe udla inyembezi isheba nosizi kuyaphela ukweyisa mase udabukisa hayi TNT yabalisela abazali ngibayise emadleleni alihlaza abantwana.